Hey yo, what up? It's your boy LA Stones. I'm back with another Shandis. And you'll have some figure to ban it say show. Okay, our first to say Mr. Likulilieza. She's on the finance of our first Mr. Onkintilele Guelo. Sako na la Howard. Yeah, ang sako na la. Sa shayo ni Ken our first. Yeah, running here our first ones and I've seen like a lot of yabo ishandise first but ke ngakhathazeke bafethu uyedwa Mr. Likhulu bafethu umshisa ngefinance okumina la angingishintshe into engenza nje kaphambili and bafethu into engifuna ukuyidlulisa is the thing of ama goals bafethu kubalekile as umuntu ophilayo ube nama goals uyisethela ama goals wakho ama desire wakho futhi ukuthi okay in 2 months ufuna ini in 3 months ufuna ini ngoba yena indlela engisho ngithi uyawazi futhi ungayinaka ezinye izinto ongakwazi ukuyicontrol uma uzofocus kuleyo and try ukuthi kube khona ile kind of verse daily verse yabo lena ke ngande kakhulu abafethu please do enjoy the episode bafethu don't forget to like comment subscribe and share shout out to Mfundo Andile verse behind the camera shout out to Zwele Semba bafethu the man behind the LA Stones movement bafethu we're doing it bafethu sihlele bafethu uqale into the highest level yeah mkwaqwa bafethu back to 2000 subscribers angifuna ukuya kakhulu I just want to say thank you for supporting ngiyenza wena bafethu asihlehli asijiki likhulu liyeza bafethu awes Yo, what up? It's your boy LA Stones. I'm back with another Shandis and don't stop. It's my favorite to buy and take a show. Okay, I'm here with Cairo. Yeah, I'm trying to pay to Miss Cairo first. Okay, first question is first. Go to first to long and a good relationship. You know, better with a flame, man. What I bring to the table is a pretty face, a big ass, and but what I bring to the table is abundant love. I bring respect because obviously it's Afunda, so I wouldn't say it's going to be 50-50. So yeah, it's just that respect and love. Mali. Well, who doesn't like money? I have. It was 50-50 though. What was Mali? We split like 500 rand. Yeah. Sazwana na lo first. No. Okay, best advice ongasinika yona about umjolo ngathi. Ngingathi if kubeda just leave. Don't beg. Yeah, don't beg, just leave. You'll find another one. Okay, so uqonda ukuthini mfethu apps? African. I don't know. Ne. Yeah. Good left. It's always Africa located. It's located. Africa is located. Where is Africa located? North, south of the continent, I think. Ne. The world. Ne. In the middle. I don't know. No, okay. So tell me, yeah. Going to SABC now? Yo. South African broadcast channel, something. Huh? South African Broadcasting Channel. Is it channel? Yeah. Okay, South African Broadcasting Channel. Okay, so you know time again as Katak. Like to watch movies Nani. and drink alcohol. Wash. Okay, please shout out to Instagram live and follow account. Instagram, it's Cairo Mandlazi. Facebook, it's Cairo Sogoni. Yeah, that's it. TikTok, it's Cairo 16. Oh, it's ngabonga kakhulu. Oh, boy. Hey yo, what up? It's your boy LA Stones. I'm back with another Shandis and we'll have some figure to buy and take a show. Okay, I'm here with and Andile. Okay, afethu ngiphethe uma ayo afethu ayanda noma afethu andile afethu. So afethu first questions first bafethu ngawo ukuthi highest amount I spend a date to keep it again. 100 rand. 100 rand. Wathenga inja 100 rand. Wathenga nje ama KFC leya 30 rand nje lebiza kancane vele. Awe. Choka namanje lo ngani? Na sengayeka. So yeah. Ngobani mfethu? I don't even follow her, boy. Ooh. She's too sick. Ayafe bayi. Yafe.
Manje iphi message ufisa ukuyithumela kuyona ex yakho ngoba yafeba vese usispendile 100 rand imali engaka vese. Ukuthi ayiqhubeke nje izogcina mhlawumbe batholile aba right mhlawumbe bazoyikhokha imali eningi ngoba vele yathi angibheji. Wetha ubheji. Yakhaletha ngibheji kodwa ngibe ngiyinike 100 rand. So mama kuthi uthole enye intombi entsha uthola ithuba lokuthola intombi entsha ungabheja ngamalini ungayibheja? Yeah, ngayibheja. Ngamalini? Same amount. Right, best. Wena nje what is the highest amount I spend on dates? I think 300. 300. Yeah. Namanje sazwana naleyo sisi. Yeah, ngisazwana naye. Usakhona. Yeah, spend imali yena kwena. Yeah, uyaspenda. Shukuthi kahle siyabhekelana yabo whenever if umuntu omunye down. Omunye khona uthi amphakamisa. So ngokwakho ngathi yini yena ibeka etafuleni nje ngamagama amafishane. Ayibekayo. I think lokho nami ngibeka etafuleni yabo. Kuyafana like 50-50 chandis. Kuyafana 50-50 chandis. Okay, but so tell me Chance. Umuntu oblind ukhuluma iphi language? Blind. Umuntu blind. Umuntu blind ukhuluma iphi language? Awasuthu nje. Ukhuluma isiSuthu. Yeah. Umuntu blind. Sure. Oh, okay nje amqonda ukuthini AM no PM lo sikhathi. Qonda ukuthini AM. Okay, uyidlula. Ne. Okay, yeah, wafethu. Where is Africa located? Africa. In the world. Gabe. In the world. Gabe in the world. Africa. Yeah, It's located. Yeah, where is Africa located? Africa. Yeah. Okay, how many continents are in Africa? No. 9 continents. 9. 9 continents. Yeah, 9 continents. Kona Africa cela wabale njalo. South Africa. Ne. Ubuzwa yani. Bese congibala ama continents akhona la eAfrica. Ngicabanga ukuthi ayikho continent ekhona eAfrica khona ama-country. Awe. Ama province akhona la eSouth Africa. 9. Ama language? If not 11, I think 12. Okay, cokubuza bafethu. Awungaka ama language akhona kwe-national anthem? Angazi. Awungaka ama language akhona kwe-national anthem? 4. Wabali. Sotho, isiZulu, Afrikaans and English. Yiphi oyithandayo? isiZulu nesisuthu. Awushy. Jamsho ukuthi ayikho mnandi ngapha emavoice. Yini talent lakho nje yami? Talent lami mina ngidlala i-disc nje yami. Ngidlala i-disc. Unumber bayo i-disc. Disc. Ayibamba nje la eswini. Ibamba eswini. Ngidlalela next track ngishayela amagoli. Awe. So wena nje yami yini talent lakho? Kwamanje bengakaliboni mhlawumbe ithalente lami nje hayi. Bengaliboni. Ngathi ngikude nje kuyona ngempela nje ngaze ngiyivume kuyona ayikho kwamanje. Yini enye uthanda ukuyenza nje ngesikhathi sakho ngaphandle kwespan sakho sescan? Ngithanda ukuthi mhlambe ngiyihlalele nje ngibe busy mhlambe ngo-YouTube manje mhlambe into za-internet yabo. Uqaqele nje ngama-video. Wena nje yami uthanda ukuyenza nge-spare time sakho? Spare time. Ngasho nje athi yami ukuthi ukusikhipha busy nge-TikTok. Yabo ukuzibambela ama-games nyana PlayStation or yeah. So do you agree ekuthenini mfethu abantu manje esikhathini samanje abasenaso isikhathi for themselves sebefocus kakhulu ekuthenini banako TikTok, social media and namafoni nama-laptop na yonke leyo nto agcinani nje kufeyila umcabango omusha ekhanda lakho? Akudala kakhulu. Wena ugcinani ufeyila umcabango omusha kwena? Ngasho ukuthi kudala because vele isikhathini esiningi sisichitha khona kuma-social media. Obvious, mawungekho ku-social media maybe usukunemama or Okay, yini daily motivation yakho nje yami? Daily motivation. Keep on pushing, yabo. Keep on pushing. Ukuze ukwazi nje yami ukuthi uthi keep on pushing, yini lefika emqondweni wakho ekukhuthazayo ukuthi uthi keep on pushing? No, obvious, la living wonke umuntu unento ehlanganisayo afisayo ukuthi yabo one day
kube ukuthi iyaphumelela leyo nto, so abantu kumele bapush yabo, keep on pushing bangagive. So nje mina bafuna ukuzogcina, what is your daily motivation? Daily motivation ukuthi nje ufuka nje usaphila leyo nto leyo motivate nje wena self. Ukuthi uvuke nje usaphila. Engingakusho nje ufuna nje ukumotivate nje mhlawumbe abanye abantu ukuthi nje mabazame kuzoze kulunge yabo. Banga give up. Yeah. Kena kulungile yabo. Okay bafethu, so what is your love language? Live language. Wena what is your love language? Ukupha umuntu nje isikhathi sakhe, umuntu engimthandayo, ngihleli ngomncoma ngaso sonke isikhathi nje. Okay nje ukubuza ke Jensen, umbuzo ogcina ngici. Qonda ukuthini IQ? IQ. IQ. Yeah, lo IQ score. And what is your IQ score? Yeah. Qonda ukuthini IQ and what is your IQ score? Yakazi. Alright, see, please shout out to your Instagram la abantu bangifollow khona, mfethu TikTok khona. Andile 1973 ku TikTok. Yeah. Khona IG. Okay, wena bafo? IG anyikho ngikhona la kodwa like TikTok uNtokuzini. Right, bafo siyabonga kakhulu. Away bafo, stay blessed and shining. Please don't forget to like, comment, subscribe and share. Away. Going up. No mabanga tini we going up. But I believe it's alright. But I know God do we going up. Bachela saheshi asiba megi. Going up. Abasuge keleni, it's up where we heading. Yeah. Funa bebone nezami ukuthi emuva thina sibuyeli. Akina stress